Umnikazi wenkonzo uMoya oNgcwele egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela ibandla lonke egameni lenkosi uJesu. Bese kuthi nje mina ngivele ngicelebrate ukuthi uJesu usifelile. Konke lokho okwenzakalayo kungenxa yomsebenzi wokufa kwakhe. Haleluya. Siyabonga bazalwane ekseni akukuningi ilokho nje bazalwane ukuthi ngaphandle kwakho Jesu asilutho. Ilokho nje okugcwele enhlizweni yami ukuthi wonke amacala esasinawo uJesu wasihlawulela wona. Sesihamba sinesiqiniseko sokuthi sithethelele izono. Haleluya. Asi asikweleti lutho bazalwane, isikweletu sesakhokhwa. Haleluya. Haleluya. Ekuseni bazalwane nginalento esenhlizweni yami kusakhonzwa nje kakhulu. Amen. Ukuthi uSathane uyiqili. Amen. Uyathanda ukusabisa ngokufa. Amen. Kube sengazuthi ngeke kusenzeka lutho kanti uNkulunkulu usazoqala. Haleluya. So bazalwane ngisahlezi nje phansi benginalento elapha kumahubo evuke nje kusakhonza abazalwane elapha kumahubo uchapter 1 uverse number 1 wakhona ofundeka kanje: ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabaklolodayo, kepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Unjengomuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi, othela ithelo sa othela isithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni, nokho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. Haleluya. Kuvuka nje leyo nto bazalwane ethi ekuseni sitshaliwe. Amen. Sitshaliwe bazalwane. Amen. Kuyenzeka ke bazalwane ekutshalweni kwethu uthola ukuthi izikhathi esithela ngazo asifani. Haleluya. Kwesinye isikhathi bazalwane kutheleka kanzima. Abanye uthola ukuthi noma kufanele bathele kufanele bezubuhlungu kodwa khona sitshaliwe. Haleluya. Sitshaliwe bazalwane futhi singasemfuleni. Haleluya. Singasemfuleni. Amen. Yini into eyenza ukuthi bazalwane lo otshaliwe athele ukuthi azithokozise ngoJehova. Amen. Haleluya. Ngoba bazalwane lithi izwi lenkosi ubusisiwe kanti kunesibusiso nje bazalwane ezivele sihambe nje. Sihambe sifuna abantu, haleluya, esizobanikeza bazosithatha ekuseni. Amen. Lithi ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi. Kanti ungahambi ngezeluleko zababi kuyisibusiso. Haleluya. Kunesibusiso nje bazalwane esingathathwa umuntu abantu abangasinaki ukuthi uNkulunkulu kanti ubeka isibusiso sokuthi mabethi abantu benza kabi wena ungahambi ngaleyo ndlela yababi bese kuba isibusiso lokho. Haleluya. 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 Bese lithi ongemi ngisho enkundleni yabakolodayo. Amen. Asimi ngisho labazalwane khona kugxekwa lento yethu yokukholwa. Amen. Haleluya. Asimi la khona kuthiwa uJesu wethu uyathukwa khona. Asikwazi ukumela into efana naleyo. Amen. Asikwazi ukuma endaweni zabantu ababhostayo bebhoste ngazuthi into zabo zinamandla sinoNkulunkulu wethu. Haleluya. Sinesibusiso salokho. Amen. Sitshaliwe ke bazalwane. Litho ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Ozinda ngomthetho kaJehova usuku nemini. Amen. Umthetho kaJehova uyinike bazalwane. Thina bazalwane sabanenhlanhla ukuthi bonke abantu bayahamba bayofunda befundela ukwazi imithetho kodwa thina sinikeziwe umthetho kaJehova oyizwi lakhe. Haleluya. Akudingi ngisho ukuthi ube neprofessional la kodwa ukwazi izimiso zikaNkuluNkulu lokho bazalwane kusenza sazi kakhulu ngoba uNkulunkulu usilindele ukuthi sizithokozise ngomthetho wakhe. Haleluya. Haleluya. Mangibuka le ndaba bazalwane ngiqhathanisa nalakhona kuthiwa Noah akha. Haleluya. Kwathiwa Noah akha. Amen. Ukube mhlambe uNoah kwakuyinesizukulwane sethu kwakuzothiwa makuthiwa Noah akha Wayezothi ngakheleni. Amen. Kodwa uNowa akazange azabuze ngoba ukuthokoza kwakhe kwakusemthethweni kaJehova. Lithi izwi lithi izwi lenkosi uNowa wayethola umusa, wayefumene umusa kuNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu mayetha kakhe wangabuza ukuthi kwakhiwelani. Haleluya. Wakho uNowa engabuzi kuNkulunkulu athi bethi uNkulunkulu usho izinto angasho ukuthi uNkulunkulu wathi umnyango awube seceleni ngoba umnyango uba ngaphambili kodwa wakha njengoba uNkulunkulu eshilo ngoba usemthethweni kaJehova. Haleluya. Noma esethi akafake ifastela ulikhomba phezulu. Amen. Abanye abazalwane bazi ukuthi ifastela makwakhiwa liba semaceleni. Haleluya. Ngokuthi nje uNowa wayemthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova akambuzanga walifaka isifastela phezulu. Haleluya. Uzwakala uNowa ngelinye ilanga mayakha abazalwane ngisho imithi akakha ngayo iyashiwo ukuthi uhlobo oluni lwemuthi. Amen. Njengoba sikholwa abazalwane siyakha. Haleluya. Ukuthi wakhaphi wakha kanjani wena owaziyo. Kodwa iqiniso lithi siyakha ngoba sitshaliwe. Mase sitshaliwe siyakha. Haleluya. Lithi izwi lenkosi mayakho uNowa uyatshela imithi yayikhona engafika abazalwane engatholakala kalula kodwa uNkulunkulu ngoba wayeshilo uhlobo lwematerial kwakumele ukuthi uNowa akhe ngalo ngoba ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Haleluya. Wakho uNowa engacomplain. Mhlawumbe ukube beza abanye abazomakhisa babezofika nemithi okungeyona. Amen. Sinobantu abaningi abahlulekile ekukholweni ngenxa yokuthi bahlala nasey'nkundleni zabantu abakolodayo bayibona into abayiphethe ingenamandla kunale ephethwe yilaba abakolodayo. Haleluya. Bafika abazalwane wamemezela unotha kwakhiwe. Nakulezi insuku siyamemezela abazalwane kuyakhiwa. Amen. Kuyakhiwa kwakhiwa umkhumbi. Wakha uNowa abazalwane, wakha uNowa, wakha uNowa abantu bebhizi uNowa wakha. Haleluya. Abanye kulezi insuku bazalwane babona sengazuthi uNkulunkulu uyi-option yokugcina ngoba abayitholi izinto abayifuna ngesikhathi abasifuna ngaso. Kodwa uNowa wakha abantu bebhizi benebhizi ney'nto zabo kodwa uNowa wakha. Haleluya. Kusemkhulekweni wami kulezi insuku ukuthi bazalwane ibandla likaNkulunkulu livuke lakhe. Haleluya. Sakheni bazalwane, ubuhlungu kunjalo kodwa sakheni. Amen. Lithi izwi lenkosi mayeqeda ukwakha umkhumbi uNowa. Bangatshelwanga abazali ukuthi lo mkhumbi akawakhayo kabani. Haleluya. Lithi izwi lenkosi wathi uNkulunkulu uNowa ngena. Haleluya. Le ncwadi bazalwane itholakala lapha kuGenesis chapter 7 qala Genesis chapter 6. Haleluya. Mayiseqedile wathi uNkulunkulu ngena. Lo mkhumbi owakhayo noma le ndlela owakha ngayo kuzohlala wena kuyona. Haleluya. Qaphela ukuthi wakha kanjani kuyona. Uma wakhe ngemithi okungasiyona sizofika imvula siyishaye phansi. Haleluya. Kodwa mawakhe njengoba uJehova eshilo wazithokozisa ngomthetho wakhe sizothi noma ifika bese ufana nomhlanga kube ngathi kuphelile kanti mayidlula imvula uzovuka. Haleluya. Ukuba uNowa ke wayirobha wakha wafekethisa wayezoba nenkinga ngoba kwakuzohlala yena. Njengoba sinamdala abazalwane ekukholweni siyakha sinenkinga kulezi insuku sisindalo uma uthi abazalwane akuthandazwe babona as it is a useless thing uma uthi akuhanjwe kuyokhonzwa it's a useless thing kuyena kufanele qala into zakhe qala manje kuze uNkulunkulu ukhonza maye free haleluya lalela lento yakhe ayokuzohlala wena kuyona haleluya Mangathi uNkulunkulu ake siqale ngakho athi njalo athi ene uDavide uqala uqala kokuhlakanipha ukwesaba uNkulunkulu kodwa namhlanje sinenkinga yabantu abathi mabeqala ukuhlakanipha bayithande bona sekunokuthanda uNkulunkulu. Lalela yonke lento oyenzayo uzenzela wena. Haleluya. Wonke lento oyenzayo lama benefits azodliwa uwena. Lezi ithelo ozitshalayo ngoba abantu basitshaliwe nje lezi ithelo ezithelayo zizodliwa uwe. Haleluya. Kuye ngokuthi wena ubutshala kanjani Futhi wena bewakha kanjani? Haleluya, haleluya. Sitshaliwe bazalwane, singasemfuleni ukuthi uNkulunkulu usithanda kanjani, wenzela ukuthi noma ngabe kuthiwa kuyenzeka kufika isikhathi senqalo, kube ukuthi wena ungasemfuleni. Haleluya, haleluya. Ekuseni bazalwane, kunaleyo nto nje ukuthi siyakha, siyakha bazalwane, siqaphele ukuthi sakha kanjani ngoba sitshaliwe. Amen. Njengoba sitshaliwe nje bazalwane, kuzofanele ekugcineni sithele. Haleluya. Ukuthi uthela kanjani kusekuthenini wena wenze njani. Amen. Ngoba bazalwane, siphelile lesi sikhathi sokufukula manje, sithi silokhe sincenga abantu ukuthi abeze enkosini, sincenga abantu ukuthi abeze enkosini. Iqiniso seliyaziwa, iqiniso likhulunyiwe, iqiniso lizwakele. Okwakho kwakha. Haleluya. Azathi umpostoli Paul kwabe kusisekelo. Amen. Kwaqala ukuthi umuntu wonke ozokwakha akhe phezu kwalesi sisekelo. Amen. Lithi izwi lenkosi abanye babakha nangotshani. Amen. Lithi abanye babakha nangegolide. Amen. Abanye lithi babakha nangokhuni. Noma ngabe kuwukhuni kodwa ngakhe esisekelweni. Haleluya. Ngoba izwi lenkosi bazalwane lithi bazalwane konke sonke siyakha. Okwethu uqaphela ukuthi sakha kanjani. Amen. Lento yokukholwa bazalwane, it's not about you. It's not about omunye umuntu. It's not about omunye umuntu. It's not about ibandla. It's not about your family. It's not about your community. It's about you. Ingawe lento noNkulunkulu. Haleluya. Ngoba abazalwane sesinenhlobo lezi nezinsuku esithi sicabanga ukuthi bebekholwa, kanti abakaze baqala ngoba becabanga ukuthi lento bayenzela abanye abantu. Haleluya. Sakhiwe bazalwane, sakhiwe eduze komfula. Haleluya. Lithi lenkosi kwenye indawo kwaba khona amadoda amabili akakha, enye yakha edwaleni, enye yakha esihlabathini, kodwa umsebenzi womabili ukwakha. Amen. Kodwa inkinga kwakuwukuthi abazange baqaphele ukuthi bakhaphi. Lo yakhe esihlabathini zonke izinto zakhe zazibalula, lo yakhe edwaleni yonke into yakhe yayibanzima, kodwa umsebenzi babakha. Haleluya. Lento lemisebenzi izobonakala nini ukuthi besakha nawe kodwa sakhi ngendlela efanayo? Yayibonakala mhla zishaya izinto. Haleluya. Mhla zishaya izinto kuvela lapho ukuthi bewakhe kuphi. Amen. Sihamba endleleni yokukholwa bazalwane, akumnandi sometimes, kwesinye isikhathi kubiza inyembezi, kodwa kusalayo asiyeki ngoba nakho sishayekile, sihamba khona sinjalo siyopha, ngoba inhloso yethu akubona ukuwina, kodwa inhloso yethu ukuthi sifike ekhaya. Haleluya. Sijonge emgomeni bazalwane, masakha bazalwane, kube semqondweni ukuthi inhloso yethu ukuya ekhaya. Amen. Noma usugaqa ngamadolo, kodwa kusalayo hamba, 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 ngoba inhloso ukufika ekhaya. Sakhiwe bazalwane, sakhiwe, satshalwa, okwethu ukuthi sithele. Amen. Ilokho bazalwane bekusenhlizweni yami ekuseni, ukuthi noma kwenzakalani, noma usathana akashaya kanjani, kodwa khona sakhiwe. Haleluya. Sakhiwe bazalwane, sitshaliwe futhi. Amen. Ilokho bazalwane ukuthi namhlanje awucheck ngisho abantu ophila nabo ukuthi ngabe bayalifezakalisa icebo likaNkulunkulu ngawe. Amen. Haleluya. Makufanele ukhonze uNkulunkulu, laba abantu ophila nabo abaphikisani naleyo nto. Amen. Ngoba abanye abazalwane bacabanga ukuthi izwi lenkosi lalidlala manje ithi ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle kwakho. Haleluya. Sakhiwe bazalwane, sitshalwe eduze komfula. Okwethu bazalwane uqaphela. Haleluya. Siqapheleni bazalwane. Ungathi masomile sifune eminye imithombo, sitshalwe eduze kwawo umthombo. Umthombo wokuphila oyizwi kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Namandla bazalwane, intando kaNkulunkulu maseyenziwa kahle, ngoba awukwazi ukuzenzela okuthanda wena, kodwa wenza lokhu yena asuke ekuthanda ngaleso sikhathi, nomethu ukuthi kubize enyameni yakho, kodwa yena lokho akuthandayo. Azathi umpostoli Paul, lokho engikuthandayo angikwenzi, kodwa lokho engingakuthandi ikona engikwenzayo. Ayibizi ukuthi uthandani, ayibizi ukuthi ufunani, kodwa ibiza ukuthi namhlanje uNkulunkulu ufuna wenzeni. Haleluya! Ilokho bazalwane sibizela ukwenza intando yakhe. Njengoba sitshalwe ngasemfuleni, inhloso kaNkulunkulu ukuthi senze intando yakhe. Inkosi yomsindisise. Amen.